konke lokho kwamoshwa wena the time when decide ngenyanga nisongloya. Kwamoshwa yimi. Uyakhumbula ngigcina ukulala nawe. Ngesikhathi ungani ngasala nawe. Umbalo nocabanga ngani. Uyasazi sikhathi ungani ngasala nawe. Nombali. Angiphathi kuLuyanda. Ngitshela uqala ngani. NguLuyanda. Wathatha uSandeka na. Two ngizokutshela nje manje ngigcina lokulala naye. Ngabona ingcabo lapha phakathi kwa yazami nje ngitakelwa wena. And futhi zayisamanzi zayingcabo. Awuyangitakela kodwa wena. Awuyangitakela wena. Uzofika ubona ingcabo ey'nto. Awuyangitakela lo. Uba ayikho into engayikhulumile. Awuyangitakela wena. Ngakhuluma naye ngathi mina naye ayizohlangana. Anganje ngamuntu ngiletheleni. Izoba khona sinengane. So kahle wena bafo you are admitting ukuthi iphutha lokuqala owalenza ukuthi uma wengane yakho umbhanqe Nombali. Then wathi masumbhanqele Nombali uma wengane yakho wamthakatha wafanda out then wamthakatha uMbali. Is that what we are saying? Nangi uya wonke lo ngoba ngisho uya wonke lo. Owenzeni? Wonihlanganisa nokuhlabisa wena. Uhlabisa? Uhlabisa uthe ngane nje isa-crash. Oh, shoot nawe we-crash ufika hambisa ingane ese-crash basihambisa nawe crash. Wambona mina ngihambisa. Wambona mina ngihambisa. Mntwana ngiyazela. Wambona mina ngihambisa. Na yamthezwa njalo. Uyangihlanyela lo. Nale ukuthi aloye mina. Waqala wabhizi lo baba lapha wabhlabisa. Imake mina mfethu ngiyathanda ukuthi into siyihambise iqonde ngolayini. Okokuqala uThandeka wasuka waba ingane yababuhlabisi. Yebo. Egibela imoto kababuhlabisa naye emhambisa crash. Nayo bayi-crash naye. Then wabona wena ukuthi ngeke ukwazi ukuthi ube noma wengane oyi-crash. Wathi no njengamanje uwanele iscore othi ngikhave wakhava ngoMbali. Wathi usaqhubeka umdlalo kanjalo wabuya ngoLuyanda kwaba 2-1. Is that what you are saying? Akakhavanga ngoMbali waqala ngoMbali. Okay, waqina ngoLuyanda. Ngikhona mina nginengane. Uthande ungcono uMbali benoluyanda bebengenza ngizizwe bebenginike indawo yami unlike wena ubungifosa ngenkani ungidonsa ngekhala. Bekwenza mina bengakwenzi. Thande akwenzi. Ngahlala nawe phansi. Ngathi mawukuthi kunento ongayiqondisisi kahle uze kumina. The very same Thandeka wena imabafi imaki. Okay. Bafo ngicela ukubuza angithi wena uthi mewukuthi wathi wena mekuukuthi khona into wrong nibohlala phansi nikhuluma. Wena kade uhlaleni kade ubone ingcabo kwiqhe wahlala naye phansi wakhuluma. Ayikho into engizoyikhuluma naye lapha. Yena ngizoyikhuluma lo muntu acacisile ukuthi yena njengamanje ufuna ukwenzani kumina. Wena bafu ngakhuluma nalo muntu. Yena ngizoyikhuluma lapha. Mhlawumbe umbuzo kumele ngiwubuze lo. Nazi ingcabo uyayibona ufuna ukushaya manje wenze njani waqhubeka washaya noma uzange ushaye ngoba uthi hayi konke khona lapho wenze njani liziqiniso bafu ngaqhubeka ngashaya ish ngangisola ukuthi cha lo lento la isefuna ukuyenza ngabe kuyiyona ngempela kodwa ngathola ukuthi lo kahlahla impilo ngane yakhe so iqiniso ukuthi ucabile akabuzanga ngawubuza nami lo mbuzo akabuzanga awuzange wazabuza Bakubuza bafu phendula. Awuzange uzobuza. Okay. Njengoba ngathi umntwana ngonje wangibuza ngamphendula. Uqeda ukubuza. Iqiniso nokuthi ucabile Thandeka. Vele ke ngachapha. Yini isizathu? Ukuthi bengifunda attention yakhe bengifuna nginaka ngithi ubenganginaka bese gijimisana noMbali. Ubukathana wabhlabisa wena. Uhlabisa wani uhlabisa uhambisa ingane esikoleni.